Ushiye angalazi uMax Makhanya lokho kulandela inkulumo kaKhuzani ekade ethula khona izolo njengoba ekhulume ngokuthi oKhozini sebemcindezele iy'khawu ey'landelana. Usesecela uMax ukuthi nabantu abazomenya oKhozini laba abasuke bezodlala uqhude amaninginiki ukuthi bangayidlala ingoma kaKhuzani. Njengoba-ke ejwayele uMax ukuxhaphisa abantu ebabize ngenhlamba ngayo yonke indlela ayithandayo, wenze ngokujwayelekile-ke futhi waveza uvo lakhe kodwa obelihamba nenhlamba. Ngiyacela mlaleli wami, le nkulumo uma ilumela kuwena ungayidlali eduze kwey'ngane. Mina nawe sihlangane kwi-comment section, ngizwa uvo lakho mayelana nalolu daba lwevidiyo elandelayo. Ukuphawula kwethu singomakhanya phansi kweza kwaguqa kwezendlamlenze. Njengoba senikuzwile nje ukukhuluma kweqhawe lethu, ngiyazi ukuthi beningekho happy njengoba bengisathuli nje. Ngiyazi ukuthi benihlezi nilindile ukuthi engazi uMakhanya uzongena uthini. Ukuphawula kwethu singomakhanya. Uthi uKhuzani Ndlamlenze umpungose umshayi wengoma udidizele zonke insizwa hayizi ikhova. Ngithi mina njoba iqhawe selikhulumile lithi lapho Khozini FM kunesikhwehlela sentombazana esinyanyisayo laphayana esigade nje okuthi Khuzani kuvimbe kuvale ngezinqe zaso lesikhwehlela eyiduxuzelayo. Sengithi-ke mina-ke leso sikhwehlela leso esibhizi sivimba impumelelo yeqhawe lethu ngedidi elinukayo lapho oKhozini FM. Ngithi singamabhinca la kwezendlamlenze yonke into ephathelene netoilet leli ekuthiwa uKhozi FM. Asifuni noma sibone siyayehla inqola yonke inqola ebizwa ngoKhozi FM, isikorokoro senqola lesi indadavu. Isikigi lesi sesiteshi ekuthiwa uKhozi FM ngenxa yalesi sikhwehlela esinedidi elithixizelayo siyayehla. Ayikho into ephathelene noKhozi esisazoyingena nesisazoyivota, asisalilaleli kwalona. Singama Blue Nation nje. Kusho njalo ukuphawula kwensizwa kaMakhanya uMax kuthi yonke into ephathelene noKhozi FM siyavala, asifuni. Ingoma kaKhuzani asifuni ukuzwa ni pretenda ninqolombisa lapho nibhizi nincenga abalaleli ngeingoma zendlamlenze. Yekani phansi ingoma kaKhuzani lapho Khozini, hlukanani nje neingoma kaKhuzani. Nginxusa ngisho abantu ababizwayo lapho Khozini kuthiwa abayoba ama-special guest ukuthi abangayiceli ingoma zendlamlenze. Thina indlamlenze siyisuse phansi sayibeka la ikhona singabalandeli bayo. Angeke sihlulwe thina ukuthwala iqhawe lethu silisupport, sithenga umculo walo, sidlala umculo walo, sutrendisa uthandwa abantu ngaphandle kwamasimbi isikigi soKhozi FM nesikhwehlela sentombazane ephaphayo. Kusho mina ngumfo kaMakhanya ononkinga naleyo nto leyo, akagijime aye emaphoyiseni ayovula icala ukuthi ngithi mina isikhwehlela sentombazane esisebenza uKhozini FM asiyeke ukusichaphela uthuvi. Sindlamlenze siwuKhuzani nje, asingajwayeleki kabi. Intombazane ethixizela ngedidi lapho Khozini ivimbela iqhawe lethu. Sithi hlukanani nomculo kaKhuzani oKhozini FM, hlukanani neingoma zendlamlenze. Amasimba esiteshi senu asingaphinde nje sidlale umculo kaKhuzani. Umculo kaKhuzani thina sizowudlala, thina sizowuthenga, thina sizowusupporta. Kade indaba yamasimba oKhozi FM alithathe zona ikhova leli imsuni yonina. Kade